Lezingeza indaba ze-1KZN TV oyifundela uSamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele ke mbukeli nazi ke ihamba phambili usukwini namhlanje. Owe-ANC uxwayisa ke ngezokuxhumana abesimama baphuma emajele babhoboke ngezicelelo. Uhlalo weqembu le-ANC kwisifundazwe KwaZulu-Natal nophinda abe ngungqongqoshe wezokuthutha kanye nokuhlaliswa kwabantu Siboniso Duma uxwayisa ke umphakathi ukuthi ungalutheki kalula ezinkundleni zokuxhumana. Lokhu kulandela ukuthi ke kukhona wavula uFacebook isebenzisa ke igama lakhe. Lona wesifazane uFace Ntobela odonsa uDilika Jele ngecala lokubulala umnyeni wakhe wayiphoyisa kuthiwa ke waqoma kuFacebook esitshela ukuthi uqoma uDuma kanti ke isiboshwe sisejele laseKokstad esibosheleka amacala anzima. Usihlalo weqembu le-ANC kwisifundazwe KwaZulu-Natal uxwayisa abantu ngokuthi bangalutheki kalula kaFacebook njengoba nyakenye kunowesifazane owaqoma kaFacebook ezitshela ukuthi uqoma yena. uFaith Ntombela wakwaMakhutha waqoma isiboshwe sisejele laseKokstad uKhulani Cele odonsela amacala ahlukene. Lona wesifazane wahlela nokucela ukubulala umyeni wakhe owayeyiphoyisa uKapteni Thomas Zwelakhe Ntombela. Okwavela enkantolo ngesikhathi kuqulwa icala ukuthi lona wesifazane wagcina sebonile ukuthi akakhulumi nosihlalo we-ANC kuFacebook kodwa ukhuluma nesiboshwa esidonse ejele laseKokstad. Yize kunjalo waqhubeka nokubulala umyeni wakhe ngokuthi bathola izinkabi benocele bamdubula bambulala. Umthombeni ucacisa ngokuthi akaze abe nawe uFacebook ngakho abantu abangavumi ukulutheka kalula. Angikaze ngibe nayo kuma social network iFacebook account. iFacebook ekhona eyama department lengisuke ngikuwona, so kukhona ke abantu othola ukuthi ke baqola abantu ngegama besenza igama lika Duma sihlalo kaKhongolose noma nanje ngo-MEC waka Transport noma ka Human Settlement. Kunodaba nje kunesisi wakwaMakhutha owaze wabulala indoda yakhe ecabanga ukuthi ujola noMEC noma unobudlelwane noMEC. Sijabulile ukuthi inkantolo zahamba zafika egcineni uGqwetshwa uDilika Jele into esibhlungu kakhulu kane wekade eziqomele umuntu wesejele bagcina benza into eziningi. Uthi umuntu othola isicelo kaFacebook ngegama lakhe akusiyena lo akanawo uFacebook futhi ngeke abe nawo. Siyafisa abantu bazi ukuthi official uFacebook anginawo futhi engathatha isinqumo uyazi nanga uSotobo cha ngeke ngisaba nawo uFacebook egameni lami ngoba ziningi kakhulu igila mkhuba ukuze isimo sethu silunge. So umuntu obona uFacebook ocelwa uSiboniso Duma akumina lowo umuntu osuke ezikhulumela nomunye umuntu angacommit angenzi lutho olumbi ngalo process. Ngokuthola kweziko lezindaba icala lalona wesifazane lamgojela wagwetshwa uDilika Jele neminyaka eyishumi ebhadle ejele. Lo mbiko benuwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze-1KZN TV ngisesayidi. Abesifazana abaphuma emajele nalabo kesebe bagwetshwa bathi ke inzima impilo ngaphandle njengoba bengakwazi ukuthola amathuba emisebenzi. Basho kanje ngesikhathi behlangene eMgungundlovu bezobhungana nezinhlaka ezahlukene ngezindlela abangazenza ngazo inzuzo baphinde ke bagweme nokwenza amacala azobabuyisela emajele. Enye ke yenkinga bayivezile ukuthi ke kukhona abagcina sebelingeka bagange futhi ke ngenxa ukuthi ke amathuba omsebenzi bancishekile. Abesifazane abenza amacala basebeyagwetshwa ngawo bathi inzima impilo ngaphandle kwasejele njengoba bengaqasheki. Icala engangilenzile ngabe ngikade ngisebenza ku project kwasebenziseka imali ye project ngase sagwetshwa i5 years kodwa ke bengingaphandle ngigwetshelwa ngaphandle. Ekusukela nami ngigwetshiwe ngiyazama impilo inzima ngoba ngiyazama ngifaka ama CV kuma esikhathini samanje abamfuna umuntu one-criminal record. Awukho ke futhi umsebenzi engizowuthola ngine-criminal record. Ngisho noma ngathiwa ngiyazama ngeke nga-apply nje kwenye firm kwathiwa ngine-criminal record angizokwazi umsebenzi. Inkinga ikhona nginezingane. Ngifane ngisupporte ikhaya, ngifane ngisupporte ingane, angizokwazi ukuthi ngibhekelele ubaba wengane ukuthi angisupporte ngaso sonke isikhathi. Namfune ngikwazi ukuthi ngisukume ngizimele. Bekuphuma i-learnership yala ye-plumbing. Siyenzile i-learnership sayithola i-certificate kodwa ekutheni i-certificate angizokwazi ngaso sonke isikhathi ngiphume ngihambe ngosebenza emzini nomuntu ngumuntu wesifazane. Ekulisa mhlambe ngizothola ikhampani noma inkampani thizeni kade ingangiqasha bengizokwazi ukuthi ngikwazi ukuthi ngisebenze ngikwazi nami ukuthi ngimele umndeni wami. Inhlangano ehlele lo mbuthano
ithi ifuna ukufika esixazululweni kuphinde kulekeleleke laba besifazane. Sifuna ukuhlala nabantu besifazane ababoshiwe noma ababoshwa sibabize ngokuthi bama client noma ama parolees. So laba abantu besifazane abaphuma emajele isikhathi esiningi they are feel neglected kwi society. So into esesiyenze ke sesivakashele amajele bese sikhuluma nabantu nabaphathi bamajele ukuthi sicela basorganizele abantu besifazane abasemajele ababoshiwe. Abanye baba banezingane for your information uthola ukuthi mhlawumbe umuntu wesifazane uboshwe kayihlukunyezwa indoda. Imhlukumeza indoda azaphelelwe isineke umuntu wesifazane abese yithathela umthetho ngezandla. Kanti lapha bathi uhulumeni awubanakekeli laba besifazane abanye babo bagcina sebelingeka futhi. Uhulumeni ke ukhuluma ukuthi let no one be left behind. Uphinde futhi ukhulume ukuthi everybody must be inclusive, not exclusive. Wonke umuntu makahlangane makadlala indima yakhe. So uma ke kusho njalo ke labantu basifazane laba abahlukumezekile abaphume ngaphakathi emajele uthi abenze njani sisi mengenako ukudla lengadlile kusho ukuthi uzophinda ahamba ontshontsha. Sathi ke uMeni Sawita sihlanganeni ke manje nake sihlangane nabo sihlale phansi seke sibezwe yini enenza ukuthi niphinde futhi nigange nibuyele ngaphakathi ngoba phela mase usuphumile ngaphakathi kufanele ubuyele ngaphakathi ejele. Ezindabeni zo-KZN TV ku-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Imeko umasipala wesifunda uMzinyathi uPetros Ngubane uhlanganyele nabalimi kwimbizo bebanjelwe ke eDandi. Lokhu ke bekuhlelelwe ukuxoxisana nabalimi kanye nabafuyi ngezindlela abangasithuthukisa ngazo nokuyilapho umeyenikele khona ngesiza kusebenza kubalimi akungogandaganda nezinto zokutshala. uNgubane uthi ke kubalekile ube babheke abalimi njengoba abanye besiphilisa ngakho. Umeya Petros Ngubane uthi lembizo bazohlale beyenza minyaka yonke ukuze kuthuthukiswe abafuyi. Silapha namhlanje endumeni ukuba sizokwenza isivumelwano ukuzosifeza esasithe njalo minyaka yonke soba nosuku lwabalimi ukukhuthaza abalimi bakithi eMzinyathi ngoba phela le ndawo yakithi eMzinyathi imaphakathi nesifundazwe kwaZulu-Natal. Uqhube ngokuthi miningi imhlaba yabuyiselwa kwabamnyama kodwa ayisebenzi ngendlela. Le ndawo kwayindawo enye eyayikade ibuyiswe uhulumeni eyithengela abantu ababeyisuswe kulezi ndawo abahlali kule ndawo. Yayikade ine feedlot le ndawo. Iningi indawo la eMzinyathi ebuyisiwe usuka eMnyavu eMpoyipofana uzongenela usuke eWinene ngasemtshezi ungenela kuthina eGreytown. Ngathi amaplaza amaningi athengwe uhulumeni kuze kube la endumeni nasemsinga eKranskop lapha eMvoti naseGreytown. Inqwaba umhlaba wabuyiselwa kubantu kodwa ngeshwa lo mhlaba okwamanje akwasebenza umsebenzi ofaneleyo ngoba abantu basahlala nje kuwona abakhiqizi lutho. Khona manjalo imeya kamasipala endumeni uMcebo Mkhize uthi abantu abasha kufanele bengenelele kulomsebenzi ukuze kuthuthukiswe lo masipala. Ekuthenini sigqugquzela abantu bakithi ukuthi beyibandakanye nezolimi futhi kakhulukazi abantu abasha okuyibona sibanxenxayo ukuthi mababe ingxenye yokuthuthukisa umnotho wakithi ngokusebenzisa umhlabathi. Lokho esikwenzelwa uMzinyathi ke kuyasigqugquzela nathi njenge local municipality ukuthi singagcina ukubuka ezingeni le district kepha ke thina sikuthathe lokho okwenziwa namhlanje sikhambe kuwo wonke amawadi nakwimjikeleze esoba nayo kulonyaka ozoqala 2025 sizohamba silihlaba ikhwela noma aphi igceme zonke endumeni ezu25 ama VDs sohambe silimemezela loluhlu lwezolimo uthi abantu bakithi mabaphume beengadini mabaphume bemasimini esithi impela phezulu komkhono abantu abavuke beyithathe bekwazi ukuthi befukule umnotho wakithi. iGDP yakithi idominate kakhulu ikhushulwa kakhulu ezolimo. Siyabonga kakhulu ukubambisana nje sibuka iminyaka eyahlukahlukene ibambisana ekutheni ukuthuthukisa abantu bakithi. Siyabonga kakhulu thuthuka Mzinyathi thuthuka. Kanti uMbovu uphinde wathi kufanele ukuba abantu besebenze ngokubambisana. Sizofika nangakulo esingafiki ngakhona sikhethe iphele emasini asikhethi futhi umuntu angiphande base kukhona ugovernment abathi ugovernment waleyo nto bathini konje government nakho ke akekho umuntu esimbandlulayo oyibandlula yena oyibandlulayo
thina sithunywe kuphela umhlonishwa uhlabisa siyiqembu le-IFP wabathuma naloya umfowethu loya oyiqembu lakhe likakhongolose wabathuma naloyo we-DA wabathuma naloyo omunye senza nje leyo nto asishadile kodwa bawasibona nje sihamba ndawonye la sifika khona sikhuluma ngezwe lodwa iyohlukana kuphela mase kushaya isiphambano ukuthi hayi ke usebenzile wasebenza ke nje impela kuyezwakala iyo lalibonekela. Thobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisendumeni. Asiyeke eyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli ubukele zona indaba ze1 KZN TV nazi kuyihlokano kuyizona ehamba phambili osuku namhlanje. Owe-ANC uxwayisa ke ngezokuxhumana abesimama baphuma emajele babhoboke ngezicelo. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi kwisifundazwe KwaZulu-Natal uMbalishinga ujabuliseke izaguga kanye nabantwana basemthwalume emgangeni kuWard 18 ngezipho ezahlukene njengendlela yokubungaza uKhisimusi kanye noNcibijane. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi kwisifundazwe KwaZulu-Natal uMbalishinga ujabulisa izaguga kanye nabantwana basemthwalume emgangeni kuWard 18 ngezipho ezahlukene njengendlela yokubungaza uKhisimusi kanye noNcibijane. Ushinga uthi njengoba kunabantu abaqhamuka emakhaya ngathatha entweni kubalekile ngalesikhathi sonyaka ukuletha injabulo kubona. Uthi lena yindlela abuyisela ngayo emphakathini akhulele kuwona nomesekayo kakhulu. Eqhuba uba lezinye zezipha beziphathela izaguga kanye nabantwana. Uthi ukwelula isandla kubalekile ukuze abantu bazizwe bebalekile futhi bakuthokozile ngalesi sikhathi sonyaka. Kubaluleke kakhulu njengoba ngisho ukuthi asilingani bazojabula abantu. We prepared ilunch ephambili sohlala nabo sithokozela isidlo sasemini kodwa sikhona nezipho khona izitsha ama coffee mugs abazokhumbula ngawo ukuthi sake safika la namhlanje. Kukhona ama walking sticks kulaba abadala khona ama sanitary towels for youth yethu. So kuyinto ebaluleke kakhulu ngempela bayisholo nababantu ukuthi sazizwa sikhethekile namhlanje. Bonke abebehambele lo mcimbi bazijabulise ngezibiliboco ezahlukene nemidlalo enhlobonhlobo. Lo mbiko benuwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalume. Umphakathi wasempendle uhlabene ngohlelo lokufakelwa amanzi oluzodla ke izigidi zamarandi. Lokhu ke kuvezwe imeya kamasipala wesifunda uMgungundlovu Mzizuma lapho ke kubaluleke khona ukuthi ke mincane kakhulu imize namanzi ebaleni empendle. Uzuma uthi konke ke somngomumo ukuthi ke lolu hlelo luqalwe ngonyaka ozayo kanti ke luzodala amathuba emisebenzi njengoba kuyindawo esemakhaya. Ukuhluphekela amanzi empendle sekuzoba into yasemlandweni njengoba imeya yomasipala wesifunda uMgungundlovu Mzizuma ememezele ukuthi sekubalwa izinsuku ngaphambi kokuba kuqale nokufakwa amapayipi. Siyajabula ukuthi sisho manje ukuthi ke leso sigaba sesifike emaphethelweni lesi sokuhlela nesokudwetshwa ukuthi ubuxhakaxhaka balengqalazizinda buzohamba kanjani. Buzothinta ke yonke le project nje izoba yigaba ezimbili. Esokuqala esifaka uWard 1 wodwa wasempendle indawo umasipala wasempendle unamaward awu5. Isigaba sokuqala sizofaka uWard 1 okuyona ward evulekile nje kakhulu kunawo wonke amaward asempendle. Uzuma uthi mncane kakhulu imize namanzi emabaleni abo. Impendle kuyona isilele emumva kakhulu. Ikakhulukazi ngohlelo lokuthi kulethwe amanzi emakhaya emagcekeni. Singasho nje ukuthi ngokwaka Stats South Africa nonga kwe information nathi esinayo abantu kumasipala wasempendla bathola amanzi nje emakhaya bawathola emagcekeni basawu 1% we population yakhona. Lokho okusho ukuthi silele emumva kangakanani ngokuthi ngalolo hlelo lokuthi sikwazi ukulethela nje abantu amanzi emagcekeni. Kanti lolu hlelo kulendeleka ukuba ludle izigidi zamamiliyoni
luphinde lufukule nemphakathi ngamathuba emisebenzi. Sekuzodlulela ke manje esigabeni la sekuzoshunqu khona uthuli kugebhulwe umhlabathi kugqitshwe lamapayipi amakhulu ngaphansi komhlaba xhaka balamapayipi kwakhiwe igcine manzi lokho kuthiwa ama reservoirs ebese ke lo msebenzi sibheka ukuthi uma kuqala unyaka ozayo ukwazi ukuthi uqala lo msebenzi ke nje uzobiza uhulumeni noma uzothatha imali engango 288 million okuyizumbulu zemali. Lokho ke kwenziwa ukuthi indawo yokuqala nje ivulekile kakhulu, kodwa futhi kwenziwa isimo nendawo emingayo. Bayazi ke abantu bakhona endaweni ukuthi indawo ezehlelayo nezinyukelayo itopography nje yakhona. Ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube kusempendle. Inhlangano ye-ANC yaqhubeka nezinhlelo zayo zokuya emphakathini njengoba kuyisikhathi samaholidi abheke kuKhisimusi. Abaholi baleli qembu bajutshekwe izifundo ezahlukene ukujabulisa izaguga ngamaphesela okudla nezipho. Lolu hlelo iANC eliqambe ngekhumbula ekhaya program ongunobhala we-ANC kulesi sifundazwe uqhubele lo hlelo eKokstad ngaphansi kwesifunda iHerigwala. No sibingelele kuba bukeli baka 1KZN TV nakubantu nje bake Kokstad kokuphelele ikakhulu ke Ward 4 no Ward 7 no Ward 10. Sasikhona la ngoJuly njengokhongolose ngomhla ka20 sizobungaza nabantu abadala ukuthi sibanike ingubo kwenzela ukuthi ubusika bangabuvi kakhulu njenganazo ukuthi indawo yaseKokstad ibanda kakhulu. Sabese sithembisa ke kubona ukuthi sothi kaphamba siyogubha uKhisimusi nemindeni yethu thina njengabaholi siqale siugubhe nabo ukuqala abantu abadala ngoba siyakhumbula ukuthi abanye abantu abadala sebeyibona abahola imindeni abanye sebe nabazukulu ngakho ke bangabi nawo amandla kahle ukuthi bagubhe uKhisimusi okwezingeni. Then sathatha isinqumo sokuthi sogubha nabo loKhisimusi. Silana ke namhlanje sizogubha nabantu abadala abantu base Ward 4 Ward 7 Ward 10 abantu ke ababenefitile kulolu hlelo lethu lokugubha uKhisimusi abantu abawu990 ogogo nomkhulu khona ke nje amaqethicethana sithe sibatholele wona abazofika baphathele abazukulu baphathele nezingane zabo kodwa ke khona nezinto nje ezinande bocoboco abazothi kuzithola ngakho nje akona umcimbi utheni umcimbi nje ukuthi abantu abadala bazizwe nabo bemukelekile bazizwe nabo beyingxenye yomphakathi wonkana ngoba babantu futhi abayimgogodla kakhulu wesizwe ibona sebegcina amakhaya ibona futhi esithi mangaba sesihamba sihlitheka sikwazi ukuyibuyela kubona futhi sizothola amava sikwazi futhi ukuthi sithole indlela eyaphambili ngoba kuthiwa ke phela inyathi ibuzwa kwabaphambili ibona abantu abadala esithembele kubo njengesizwe ngakho ke thina njengabaholi ufuna senze ngakho konke okusemandleni ukuthi uma ngaba sekulesikhathi sokuthi sokujabula sijabule nemindeni yethu kodwa sijabule futhi nabantu abadala ngoba thina sikholela ukuthi ingane yakubo iphinde beingane yomphakathi. Usihlalo weANC iyena kulona leli sonto ujabulise izaguga engaphezulu ka2000 ngaphansi kwesifunda iTholomane Miyayiza. Nona sibonga kakhulu usuku olukhulu kakhulu ka Ward 19 eMzumbe sibize bonke nje abakhona eMzumbe ogogo nabomkhulu ukuthi kuba usuku olukhulu labo la Khisimusi bazohlomula. Initiative sayithatha 5 years ago ukuthi at least usiza nje umakhelwane nokusiza omunye kwenza isimo sethu bekahle. uKhisimusi isikhathi sa December kodwa bakhona abasebenza bezwa afford so siyayizama lesingazama khona amandla amancane sinawo ukuthi bonke basizakale. Namhlanje besinemphakathi almost 2500 ukwenza sure ukuthi isimo siyakhula. Sibonge kakhulu bekhona ubuholi kaKhongolose khona usekela sihlalo we-district usekela sihlalo we-region ophila umeya we-district babu Mkhatho bekhona umeya waseMzumbe ubaba uNyuswa nobuholi bonke lokho sitshela ukuthi uyathuthuka lo mcimbi and bajabule kakhulu ogogo. Lolu hlelo luzoqhubeka kuzona zonke izifunda. Ngoteboho Sibisi wezindaba ze1KZN TV
kuJaneto 61 ngiseThekwini. Phinde futhi seyitolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1K ZNTV sikukhumbuze ke kuyihlokano bekuyizona behamba phambili usukwini namhlanje. Owe-ANC uxwayisa ke ngezokuxhumana abesimama baphuma emajele babhoboke ngezicelelo akasibheke ke ngosini yezomnotho. Izimakethe zakuleli zivale irandi lu-18.32 maqhathiswa nedola laseMelika lu-22.92 maqhathiswa nopondo lu-19.05 maqhathiswa ne-euro igolide lona lu-$2,606.95 i-ounce uwelo ngahluzo wona ubu-$72.88 umphongolo. Ake sibheke ke ngosini yezemidlalo. Kubanjwe ke umoya ngesimo somunye abadlali beKaizer Chiefs obakhanya ke njengesibani kulesizini uRashwin Dotli ophumeke eselimele ngesikhathi amakhosi ebhekene neTX Galaxy kweBetway Premiership ekuqaleni kwaleli sonto. Esiwombeni ke sesibili somdlalo weKaizer Chiefs neGalaxy osekungumlando ukuthi kuphele ngegoli elilodwa ngapha nangapha. uDotli ke udlalise kabe ngoNhlanhla Mgaga kodwa ke wabuye waqhubeka nokudlala. Ukuhamba ke kwesikhathi lo mdlalo esethenjwa kubafana uzicelele ke ukukhishwa ngoba ke ezwe ukuthi ke akasakwazi ukuqhubeka. uDotli ulimala nje uvele liyaduma ikhanda likamqeqeshi wakhe uNasreddin Nabi ngenxa yokugqoza kwemiphumela encomekayo. Nasikisimo sezulu esikalendeleka. Bukeleke siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sesizohlangane ngonyaka ozayo. Inkosi mayisasigcinile. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.